Papo hayi ikushuthi nje into engangithanda ukuyisho papo mangikhala uyindoda ekhula ikhala kakhulu uyindoda ekhula itetema hayi cha azange izingane ezitetemayo ongakwazi ukuyishiya ngisho nabanye abantu ngiyazazi endoda siphakathi inside namhlanje izolo siphazamisekile sangakwazi ukuthi siqophe ayibebuhlunguni inhliziyo yami hayi kodwa ngiyindoda ehlala emazweni ayo ngithi yabo nje manje uthi ngiqopha nawe ngeqiniso hawu ngeqiniso ngisho ngafika umuntu osuka phesheya kodwa manje ukuthi sinesethembiso ngiyahlala kuleso sethembiso mfowethu akusho yeah so bafo awubingelela ababukeli lapha ekhaya uzazisa ukuthi umfoko abantu velaphi like i-background yakho ukhulelephi ukhule kanjani ukhuliswa ubani ufunde phi amabanga phansi ubumfundo onjani uyayibona zonke lezo zinto beziqala phi indaba zokuphuma esandleni mfethu yeah sanibona ababukeli ekhaya ungakhuluma ubuka ikamera khuluma ubuke mina yazi wami sokhuluma kuyikamera uzokuphazamisa uzobheda ngoba manje usukhuluma nento ethule kanti mawukhuluma nawe ngesikhathi amehlo exhumana ngikunika imorali ngifakazela uyibona into leyo kuba khona lo nto leyo manje ke abanye abantu abayizihlama bayazi leyo nto leyo uthi nawe uyaphazamisa no ukukhuluma nomuntu mfethu kumele umfake imorali anganake engabona ukuthi ngesikhathi uyakhuluma ngiyafakazela nami ngibeka imbono yami yenza inkulumo ilokhu iflow understand iqhubeka ibe right yeah so manje uzoqolozela into ethule kanje i-connectivity izolahleka kanti mawukhuluma uconnecta kumina don't clear yeah so umfoka abani lo futhi mina ngusandile ngwakashange ngizalwa e-Adams Mission esigodini sasenqutshini area yeah shuthi mina ngumfana okhule ngaphansi kwesandla sabazali wakukhula ekhaya nje kumiwa ngesiko lamasiko yeah shuthi ukushona ke kwamkhulu abantu ayesondelene nabo obaba abancane yeah aphela amasiko ashabalala yeah shuthi sasihlala sibaningi ekhaya umndeni omningi yeah umana ke nobaba babengasebenzi ngaleso sikhathi umana umuntu ogulayo esimeni sempilo yeah ephathwa isifuba esebenzisa isifutho yeah shoot nakhona la ekhaya sibaningi kodwa sipheka endlini eyodwa siphakelwe nje sonke siwumndeni usakhona umkhulu yeah kwabo ukushona kwamkhulu ke umuntu nomuntu wayibonela ukuthi akazakhela indlu yakhe ibhekele yedwa nezingane zakhe shuthi kilapho kwaqala khona inkinga ngoba ubaba wengasebenzi yeah noma futhi umuntu ogulayo yeah shuthi ke lapho nathi sesigcina sesabantu abawundi ngasithebeni ekhaya endlini yakwethu siyundi ngasithebeni sesihamba sicela ukudla sekubonakala nje kahle kahle ukuthi indaba lapha inkulu ngoba akekho umuntu osebenzayo umama wakhona uyagula nathi ingane nabantu basekhaya ingane yeah khona umuziki wawungala emakholweni embumbulo wawuthengiwe kasezini yeah basithathe ekhaya bathi asamsohlala khona nezingane zabo anti bethu abandawonye nobaba sekuyaba-ke sahlala kanjengoba besisa laphaya benzela ukuthi beyithathe ingane zabo beyibuyise beyilethe ngaleyo Adams yeah sale sodwa thina wayilo muzi lo umuzi owayo nje usizi nje ofakwe njenganama plastic yeah into ewayo lapho vele uma umuntu ogulayo sahlala ke naye wagcina kungathi uyasinda ehleze emshini njalo emshini sahlala naye nengekho masilale kwamakhelwane safunda ke sifunde esikoleni nakhona esikoleni kunzima ngoba sasingakwazi ukuphatha imali ukudla futhi kungekho yeah ngoba nje ngikhumbula kahle esikoleni sasigqoka thina ogray abamashorts yeah sihamba ngeenyawo siphatha inkomishi sifaka la inkomishi zokudla esikoleni yeah sihamba ngeenyawo sifaka amashirts half ezinye ingane egqoka amabhluku amade yeah
igqoka kahle nje kubonakala ithandwa ngisho abazali bazo ilethwa ngisho esikoleni sina nje lelo thanda sinalo wasinda kuma kanjalo khona umama omakhelwane lo wayesisa kuyena wamthatha wamisa ngala emaplazini ko Richmond odisa tamatisi amazambane amakabishi khona ibhasi la 2 esuka ngala eRichmond liye khona eMbumbu oleti umana wa order sabuya sadayisa sibakhetha la kotamatisi khona banake sibakhetha sibadayisa singena door to door badayisela abantu lapho ingane siseyise esikoleni uyazazi-ke ingane zithi uma wakho udayisa utamatisi obolile kodwa uyathengwa emakubo balambile abantu ngoba indawo vele yayinepoverty hayi lapho nasi singenankinga ngoba nasi asidayisa itikisude esikoleni shuthi nakhona-ke yonto ayiba buhlungu enhliziyweni yethu ukuthi bukiswa ngayo ma ngisho ney'dako uyazazi-ke iy'dako endaweni wena ufana kabalo bawuma wakho uma wakho udayisa into ey'bolile otamatisi ababolile kodwa ngitshela ukuthi labo tamatisi ababolile babesisiza ngoba uma wayekwazi kodwa sesikwazi nathi ukuthi sidle nathi into ey'nconyanyana ngayo le mali sesikwazi nokuthenga isimo kwaya uma mina nje ngangumuntu njengoba ngihlala la nje kajovele into endala engangiyenza ngisamncane ngenziwa yikona ukuhlupheka ngangihlala esitolo ngithanda ukudlala umshini lo mshini ngenhlanhla ngelinye ilanga ngawina lo kwakuthiwa ubha lo isikhona ubha omncane uthanda 2 ngawina lo mkhulu ubha ngawina iy'hlanu gijima nazo ngaya kwi-oleti ziwu-50 rand 50 rand usamkhulu ngalesi sikhathi thatha lo 50 rand uma wa-eda washo mina ngathi ma njengoba kuzodlala i-Kaizer ne-Pirates ayithi uyazi uma kudlala i-Kaizer ne-Pirates emafamu sothi umuzi onogesi mhlawumpe u2 asipode ikesi kaB nogwayi Stevicent lavume oledi lathi qinisile mfana wami awusapode ikesi sapode ugwayi yazi ngayo lo suku sadayisa amakesi awu3 sayibona imali la sabona khona imali kuyangempela ngoba ubhika athenga vele semafamu la ufaka odakeni siyawubandisa umuzi wawunogesi lapha ngeke ukhohlwe ikazondi okunama-tax kumanje ama-backstage base kubika ikangcongo lo muzi engangihlala kuwona-ke engangijwayele ukuya kuwona nje kasiyawo umngane wami wakusiya sasifunda naye wephathi 3310 nje esikoleni ebukisa nje umuntu oright ukuthi ungikhonzile ukuthi khona into ayibonayo kumina yabo awusa-order sadayisa amakesi awu3 hawu i-oleda vele labona ukuthi utshwala bunemali langena kutshwala ladayisa nogwayi wesizulu ladayisa 1 way i-oledi yabo namhlanje aphika ngathi akuyena uma akasagula asenalutho wavele nje wanzi tuckshop ekhaya wabolekisa ngemali wasiza abantu wayilendlu le wayirenewa wayenza ya-right le babengayithandi sebeyayifuna-ke labantu balapha ekhaya phela manje ngoba bayayibona ukuthi sivukile sebefuna indawo sebefuna ukumsusa futhi la hhayi kodwa ngoba uNkulunkulu mkhulu wavele wathi umana ayikho inkinga phela into uma kuyeyabo abantu banayo imvume yokuthi benze indlela yabo bavele wasuka khona ngala wayokwakha kule ndlu le sasihlala kuyona-ke Adams naye yayibonile wavele wafike kwakha u4-room kumanje nje kuno4-room omuhle omkhulu ngayo le mali la idayisa ngoba wagcina ngale sengenelwa iyigebengu ngokuthi umanake be-order beyimali beyibeka endlini ethena ngeke ayibeke ebhenki imali shuthi beyibona ngokuthi besewumashonisa beyibona shuthi abafana abangakhona abayigebengwana bambamba inkunzi waye ukuhlala khona waye-Adams wafika kwakho umuzi kumanje nje nami nje baba ngeke ngiqamba mapha mangikhuluma iqiniso nje mina into engihluphayo yona ama-drugs angiyena umuntu oswele ngisho ekhaya abafana basekhaya nje bawu2 bashayela ama-taxi mina ngasuka ngaba nebhadi-ke lokuthi ngingene ema-drugsini nakhona ngingene ema-drugsini kanjani ngokuthi ngasuka khona eMbumbulu ayohlala kuqala nginoma e-Adams asengingene ema-drugsini
nakhona futhi nje ngene ema-drugsini late. Yazini abantu abayifunayo eSandile bafuna ukwazi ukuthi wangena kanjani khona, how I ended up in drugs, ngagcinela kanjani ezidakamizweni. Bakufuna umsuka wakhona kwaqala kanjani. Asizwa indaba yakho nesikole ihamba kanjani? Esikoleni yeah, wafunda mabangena phansi, ngafunda embumbule mabangena phansi. Yeah, ngase ngiyofunda u6 kusho nami sengiqala ukubona sengikolile. Yeah, ngase ngiye-Adams la indaba yaqala khona-ke ngize ngene nanhloko into esiyifunayo bafu, la indaba yaqala khona la ngaqala khona-ke konakala-ke ngoba ngafika e-Adams ngahlala unyaka owodwa ngadlala ibhola kanenhlanhla ngathathwa i-Pirates. Ngasilethwa nje egcekeni omunye ucoach wasemlazi uneteam kuthiwa i-Golden Tigers. Yeah, wangithatha wangisa emlazi, afika emlazi sadlala ibhola sajima, shoot lo coach no connection ne-team ne-Pirates. Yeah, yabo sajima sadlala ibhola siya kuma-trial, idlala athi ngisuka ngiba nenhlanhla ngibe ngiselect. utrial aphi? Trial eMontclair. Yeah, kwakuyi-tournament nje kwamathemansi wempa khona la. Yeah, satrayela sathathwa-ke saye egoli, ilapho nasegoli la kwaqala khona-ke ukuthi umuntu engene ema-drugsini ngoba lapha sasithi masiyoba obholbhol yabo, masiyoba obholbhol makudlala i-Pirates. Yeah, siholela u-500. hawu obholboy bayahola nje laba engihlale ngibabona ku-TV. Bahola hayibo, ubambe ibhola kuyaholela. Hayi-ke lapho kusho ukuthi sasesikwazini asuthi siphuze siyijabulisa. unangaki iminyaka usuphuza nje? Angina-16 kahle iminyaka lapho iya-fraud. Yeah, isuke ngina-16. no mfethu khuluma mfethu ube deep, musukuyikha phezulu leyo ukuthi iminyaka iya-fraud. There are boys, there are people, kunabantu mfethu abadlala ibhola, kuney'ngane ey'ncane ey'dlala ibhola mfethu efika ngeminyaka eqondile uthothi intwana ina-15 years izodibana noprofessor una-30 kodwa kuthiwa kwi-ID una-15 years. Izinto lezo mfethu ey'hlukumeza abantu, izinto lezo ey'limaza iy'ngane ezizwayo nebhola lase-South Africa likandawo. So awukwazi ukuyikha phezulu indaba enjengaleyo. Go deep man. Shuthi laba professor mina nganginesitifiketi sango-1995 ngaleso sikhathi ngicathi kwakuwu-2004 2003 2005 kodwa mina ngango-1990. awuzwe nje iqosha le ndoda. Shuthi lapho nganginominyaka u-15 kodwa ngangidlala ku-under 12. Yayizwa loo nto. Yeah, Academy Pirates. Shuthi nakhona-ke lapho vele ngumuntu omdala kodwa ngazothi ngiyingane. Ngoba izinto ngase ngizazi futhi-ke mina-ke ngenhlanhla vele ngikhule ngale ndlela kade ngiyichaza. Yeah, yabo shuthi mase sibona imali-ke nasesikwazi ukuthi siphuze omasavana kuye siphume emaresi sihambe siyoyidlela ey'nkwarini, yayibo loo nto. yeah. Ngaqala lapho ukubhema ogwayi. Okay, wena ufika vele kuyi-Pirates umdala vele uzonikwa umsebenzi wengane encane. Yebo. Yikho uswenza into zabantu abadala ukuphuza manje. Kunjalo nje. Leyo nto ayisiyona ingozi komunye mhlawumbe umfana omncane ona-12 ngempela. Ingozi ngoba manje mina sengazi kakhulu lento ifana nani time, ifana nokuthi umuntu meke wahlala emgaqweni. Yeah, mesabhema. Yeah, ngeke kwazi ukuhlala elokishini ngoba yena uyakwazi ukubona into ezomfakela imali manje wena ongayinakile. Yayizwa lento ngoba yena usenomqondo wemali, drive imali ningi ngale ndlela yokuthi ngakuthathela into nje kanje njenganalesi group sakho. Yeah, unganaki wena kanti uyasibona ukuthi lesi group siyomtholisa imali enzima omuhle u-15 rand. yayizwa loo nto yothola upanda kanti manje umuntu ongahlalanga le mgaqweni into efana nanje thama ekuyifanisa ingane eqhulele emafamu ikhwele lokishini. Into enjalo. So ngokucabanga kwakho ingalungiswa kanjani lento eyenzekayo ngoba isaqhubeka namanje lento? Yeah, yazini ngikhalisayo ngalento bafu Mfowethu ngikhaliswa ukuthi kuzofika umfana ona-12 years ngempela oyingane adedelwa abazali bakhe nethemba lempilo e-right. Kwakwenzeka efice laphana indoda endala lapha efrod iminyaka eyazi ngaphezulu kwakhe ahlanganiswe nayo. Kwenzekani? Uthothi le ndoda yenza izinto eziwubhema ingane already izolimala. Exactly. Uma ubheka leyo nto ingaqedwa kanjani? Should phela leyo nto ingaqedwa ngokuthi
ilandelwe ngempela lento eminyaka qale nje makuyiwa kuma trial ngoba iqala lapha indaba makuyiwa kuma trial ubhekisisa ukuthi lo muntu wazalwa nini kephi dingeke umzali nje noma umuntu omaziyo usuke sekhandiwe nje umzali kodwa usuke sekhandiwe ukuthi phela vele ubugebengu benziwe ibona abantu abaseyikhundleni qala kubona ubugebengu obukhulu ibona ababenzayo into enjalo nje nama ngazi ngathi ngasimenziwa kanjani ngoba ngempela nasa sisihlala nje lapha sasivele sabantu abangeve bazi izinto ezithize ngoba sihlala nathi nabantu abahlakaniphile besibuza ukuthi uyayazi ekuthiwa itashi yabo singayazi sithi masisithi siyabona usayiphethe yashaya seyimnandi lento nayisavala yabo ngena kanjalo ke nathi yangazi ngempela lento ingasolve kanjani ngoba ngempela iyenzeka mihla namalanga manje nje sikhuluma abakhona abanalo yonke so manje ubuya kanjani khona lapha ukuthi manje ugcine into yakhe ingaphumelelanga phela ngendlela right ngoba ungikhombise nabanye abadlali othi awudlala nabo omunye wayedlala phesheya iphunza kanjani into yakho kubanjwa kwami iphunza kanjani uyakwazi ukuphunza ukuze makuthiwa ukuphunza sekusesizulwini esidip ifeyila kanjani into yakho ngikhuluma kusho phela ngibe sengisebenzisa ama drugs lapha kubuye kutestwe nanokuthatha ngesinqeleke so uyabona ukuthi manje ngithi usebenzisa ama drugs uyazi ehle sidingeka njalo shuthi lapha kune store room esiletha istaff se-Pirates esiyi-Adidas njenganaleli blue ogqokile ifika nje ibluke kanje siyastitshwa uPirates Vodacom unaleyo nto-ke mhlawumbe esiqasile thina bese sikwazi ukuyithatha ngesinxele ithi ifika sibe sinamabhaya vele yabo siyayithatha ngesinxele soyidayisa siyakwazi usithole into zethu like wena sagcina sibanjiwe like wena ubani waku-introduce kule nto le yokubhema khona laphana kwi-Pirates owangifundisa omunye umfana angidlala naye kuthiwa umtshitsho lo wagcina ephumelela impela noma hayi-ke lo sasimbiza ngaye-ke lowo waka-N ngaStocks nomunye kuthiwa uMashishi osanda kushona nje washawa iforum la China Mall nje naye wayesengene ungeni hey futhi wena neskim sakho lesenaxoshwa naso naphelele emgaqweni nonke saphelele emgaqweni sonke abanye basanda kuphuma nje khona omunye umfana esadlala naye kuthiwa uMazo inetafula lapha ePriya njalo la emsindweni dayisa ngama-fruits naye sasihlala naye ibhola sabuya naye egoli sahlala emgaqweni kodwa manje useyekile sengathi akuyena so mfowethu ungathini ngobanye abafana abancane so like ungathini kwabanye abangathola ithuba elinjengalelo walithola wena ngingathi mina abaqale beqikelele ukuthi badlala kwi-division ebafanele ngoba lento yokuthi uthi una 12 years kanti una 23 iyavela ekugcineni ngoba manje lo nto yenza ukuthi ugcine usuwumuntu owenza izinto ey'ngafani neminyaka yakho ngoba ekugcineni buka nje umuntu wenenhlanhla kanjani uthi uyojima nangu uJoseph Makhanya nangu uTeko Modise osadlala iPirates nabo uPalashas vele uPalashas uyena ophethe development ePirates nabo Senzo Meyiwa yazi lapho nawo uba umfutho nje ubone ukuthi ekugcineni nawa namakhamera kwesinye isikhathi asilandela wayithini lama tournament o-champions ama-tournament o-Dano Nations Cup kiwa Baphesheya ubone ukuthi hayi cha ngempela impumelelo la ikhona isezandleni zakho kodwa manje ekugcineni gcina usu-affecteka ngenxa yale nkinga yama-drugs nale nkinga yeminyaka ngacela nje intsha bekelele kakhulu ngempela ema-drugsini ngoba ama-drugs awalungile umzali usuke kude kangakanani nengane kuyi-development ikhona indlela ukuthi umzali mhlawumbe abe yiso kuze kube sekugcineni noma ususezandleni zabo labantu ususezandleni zabo phela ngobani
vele lapha kusuke kuphilwa ngebhola isesikoleni ibhola ithimini ibhola yeah kahle kahle nje abazali basuke bekude abazali balithola ithuba lakho makuvalwa ikole mhlawumbe njengoba kuzovalwa nje kanje oMarch yeah oSeptember oDecember phela nje kusuke sekukuwena na ukuthi njengobula uyazazi ukuthi uzelile ngoba kugcineni endapha usunenkinga hey enkulu ngoba ngempela ngendlela umuntu anetalente ngayo nje mina ngisho nje abafana ngangidlala nabo abanye ba-overseas ngibonile lwadi ungikhombisa yena ya bakwazi nje ukubekezela khona nje lekuthiwa uhlakanipho Ntuli umngani wami uyehlala ngisho ekhaya wefika ngisho ekhaya nasekhaya bayamazi hey sevele waphenduka nje ubhuti omdala umfana omncane ngisho kumina hey nako konke manje ngethalente nje phela ebhola nje phela ukho kunye into ayenzayo yena nje ukulalela eyojima ebuye eyigezele eshaweni ebuye eyodlalela ithimu kamnandi edlale kamnandi into oyithandayo vele wenza into oyithandayo hayi kuhlambe wenza into ongayithandi ngoba phela ibhola vele into oyenjoyayo yeah kodwa uphinde uhole uphiwe ingubo uwazana ukuthi nje ukhishwe mahala mhlawumbe uma ube goal scorer nje yeah mhlawumbe ukore igoli njengakumaZulu ukwazi ukulala lapha East Coast ehotel almost inyanga yonke kora nje igoli kuba khona nje into ezithize ezikujabulisa ezikukhuthazayo ukuthi nje phela into yenzayo vele into enhle futhi nawe into oyithandayo yemfowethu abantu baya ebholeni umfana nje eyingane nje ekhula kahle bayadakwa manje abafana ebholeni bayadakwa umuntu udakwe utshwala buze bumkhiphe khona lapha uthatha umunye usedlala ko PSL yini lena sihlava sine sidimonile nile nongasixoxela wona singayazi thina eyimfihlo shuthi kahle kahle into eyenzekayo la time yeah shuthi la awesithi nje angithi uyabona mina manje anginalutho yeah kodwa ngiyafisa ukuba nemali mase ngiyithoyile le mali ekugcineni ngicina ngingasayazi ngizoyenzani isiningi sengicina sengibona ukuthi manje nokuthi ngoba phela khona into ekuthiwa khona abantu okenje abaspoiler nayo kuthiwa hey nje kunemali engaka ungasufu ungathini hey yabo muse nawe uyabhayiza uthi yazi uqinisile ngcono le mali sidle siphuza ugcina usuphuza nawe ugcina ungasazi sukhohlwa ukuthi le mali uyithola ngayiphi indlela hayibona lona gcina sebephuza-ke kanjalo ngoba kuyaholwa ebholeni imali ikhona cabanga uma uzothola imali ngethalente lakho into oyithandayo yabo ngoba nje kahle kahle into eyenza lokho ukuthi basuke sebenemali kade bengenayo imali sebeyaphuza-ke kakhulu bagcina sebebe ilezi zinto esabasiza niyaxoshwa uthi nixoshelwane uthe nasenesandla esilulu yini like specifically eyanixosha kuthiwa hey phumanike manje ngoba sabanjwa right handed isitshontshe okay lokho idakamizwa uthi kuyatestwa uqala khona yeah qala khona indaba ngithi phela idakamizwa izona ezikutshotshisayo ukuze ukwazi ukuyithola izinto engishoba ukuthi idakamizwa izona ezimbangela kakhulu ngasikhathi singakabhemi singakayisebenzisa idakamizwa sasingacabanga ukuthatha ngesinqele sasilinda nje sinikezwe ikhithi yethu njenganey'ngane zonke manje kuba sesibhema omatashe sesikwazi ukuthi sitshontshe sami sodayisa ithini vision behind intasho yini nenibhemisa intasho ngoba abanye abantu benzela ukungalala ukuba active bahayi ukuze mhlawumbe enidlala ibhola ngendlela ngisho nakhona egrawundini kuyenzeka yiyo nje lento engikhala ngayo ukuthi imost yabantu uthatha izidakamizwa beqala beyisebenzisa ukuthi abe hyper egroundini ngoba sometimes ukuthi uyodlala mfethu uzizwa ukuthi hey umzimba uvuma uyasindelana kodwa because abanye bafaka lento ekuthiwa isinozi yasazi isinozi lento abayifaka la yabona nje ukunaka abadlali abaningi ukuthi bagoqa umlomo wathi umumethe isinemfa iyona ke leyo nto leyo exactly iyona into ebenza babe nomfutho babe hyper which is totally wrong ngoba ekugcineni umuntu egcina im-affecta le yikho imost yabo igcinele idakamizweni endapedakamizweni into kanjalo-ke ngoba ngempela izona ziyasetshenziswa futhi hhayi-ke almost nje hhayi ngisho umuntu othembekile yazi ngakukhombisa umuntu nje ngisho nala ngaphandle
so uhamba nge-Uti uhamba ngemoto ngempela kodwa i-drugs alidlayo so manje impilo yakho nesikole igcina ihamba ifikaphi ngifuna ukuzwa lokho ngoba uthema usuwelele emabangeni aphakeme wathathwa wayodlala ibhola igcina into yakhe ihamba kodwa lapha ngithi phela sengiyabuya emumva ke yo ngithi ngiyi-primary manje kade sengiya kade usuye high school manje mase kushintshwa iminyaka sekumele egoli uyoba primary kuba kanjalo akithi yona lento yenza ukuthi akithi mina soze nginomqondo sengidlule ejini eningi ngoba kusuke kuyimina real kodwa manje usukhanda omunye umuntu yebo lonto ubuyiselwa phansi engibuyiselwa phansi yiyo ke lento yenza ukuthi ugcine nawe usuwenza into engasile usuwenzisa nabanye kade be right wena usuqalile wena usubuya uthisha izinqa manje awunjaya ufaka indoda enjalo indoda lesiyazi umkhuba ayithi ayibona lonto umuntu kade engayazi imali useyayazi ngobani phela emhlabeni kuya ngeiteji yabo khona isiteji odlula kusona kanjalo abuya ke egoli ke sengiyofundela ke sengiqhubeka nalesa certificate sami lesangempela lesa original yo sengiyi high school nakhona high school vele sengumuntu osewahlala egoli yabo umuntu nje owahlala egoli umqondo wami nje ngisho nasesikoleni babe ngibona nje ukuthi yabo lo yena uhlakaniphile kodwa manje uhlakaniphela lento wrong lokho ngabe yakuhlakaniphela akuhlakaniphile afunda ngaze ngagcina kanayi ni ngafeyilayo ngabo washikisha iboy ngafike ngabona ke lapho ukuthi hayi imoto ayisenyuka hayi sekukhathele kona manje angisafundi vele sengiyesikoleni ngiyoyiphantela sengazi imali sengiyesikoleni nje ngiyokwenza amacala lapho ngiyoyitshontshela amafoni ezingane hayibo sengenza nje into engasile ngiyayibhemela enkantini unga ngiyayibhema yabo nje ingidi usungena kanjani manje ungene phela unga phela yona ke yavela eqeda career nayo ngangishaya kodwa ukuthi ngishaya uqeda umdlali unga phela unga uvala vula iyashesha yonke esheshisayo ngoba yakhawasa ngisho emzimbeni mina ngangifithi mina time nje bangakhombisa izithombe zami zikhona no Facebook cha zikhona ekhaya izithombe kodwa ngicabanga ukuthi i-development ye-pirates kungaba nzima ukuthi ngiyithole sezikude kakhulu kwakuyimuphi unyaka azikude kakhulu kwakuba 2002 ayidala kakhulu okay manje uzuyithola phi futhi ungamanje kanti uyakhula izidakamizweni nokuthi manje ubuka ukuthi ezikumoshela impilo yakho ungaphela ke yona ke yavele yavala ngehlahla ke ngoba ke yo ke yavele yenza nanokuthi waphela njengoba ngifunde esikoleni ngiyayibhema ngiyayitshontsha kodwa egcineni ke gcina ikukhanyisile uthi ubona ukuthi umuntu lo sengiyekile ukubhema kodwa lokho kuthiwa wenza into ethize ubani hayibo lonto ungafani naye kodwa kuthiwa uyabhema abanye hayibo lonto gcina sekuvelile ukuthi hayi ngempela ngiyabhema ngasiyeka isikole ayoyidlalela esiphingo ayishoshobele esiphingo awukazi ozwaxetshelwa umphakathi awukade wawungishaya umphakathi ukushayelana umphakathi uweba kusasa weba wenzani bengaxoxela umuntu ukwenzakalani kusho ukuthi kahle into nje esayenza nje first nje siqala ukutshontsha sayatshontsha isondo komunye umuzi ngasekhaya isondo spare wheel spare wheel kwakunemateksi kulo muzi sasitshontsha lesipele kanti khona umuntu osibonayo sayosifihla kwenye indawo wasibamba lo muntu sesiyakusona vele usibonile wasilinda nje ukuthi siye kusona lasesikhipha kwasesiyosdayisa esiphiwe kanti vele sememile-ke labantu abayi-4 yabashaya kanje isitshaya besibophele esihlahleni cabanga ngemvubu bashaya sabona ukuthi naku umuntu ecishefu sengiyayihambela ngabona ngasekhaya ukuthi ngoba nje sengibhema nje ngcono ngiyoyihlalela esiphingo angizokwazi khona ukuthi bangiganga lapha kusho ukuthi ngizofa kanti kuyaphanteka mhlawumbe ngokubona umuntu ongamazi kuphela o-20 ukwazi nokuphathisa abantu hayibo lonto awukwazi oziwaboshwa asengiye ngaboshwa wawuboshelwa ngiqala ukuboshwa ngase ngisuka-ke esiphingo ngiza le eThekwini ngokubona ukuthi nakhona futhi esiphingo ngisuswa amacala sinawana nosinawana-ke lesuka khona akasuki kahle ngoba ngeke uvele usuke endaweni kade
Yeah. Uphila kahle ku right ungenzanga lutho. Sekukhona okwenzile nasesiphingo ngabaleka notshwala bomuntu. Hey, sekwenze njani manje? Kuba sekufika khona nje into ekubuye ifike usathana. Eyisihle nje ifika nje ishaye hayi. Iqoshe kuleyo ndawo. Futhi awusalo ukucabanga ukuthi yazi la ngiyaphila. Hey, yazi la ngiyakwazi ukuthi ngibone ngisho abantu basekhaya. Ngoba nje lapha engangiphanta khona. Yeah. Ngangikwazi ngisho ukuthi ngibone abantu basekhaya. Befika bejabulele bona lo ungibona. Hey. Kwazi ngelinye ilanga khona nje ufana owayengikhonze kabe netafula likagwayi. Engikhonzile eqoqelwa yimina ngisho ntambama engiphi imali. Yeah. Kwazi ngelinye ilanga kubeka abanye abantu utshwala kuyena wangibiza wathi angibalayishele. Yeah. Shuthi laba nje bangibalayishele. Phela sitholani kahle ngokomoya ngesimo semali. Yabo labantu abadlala ngabantu. Yeah. Sola ukuthi balayishele utshwala bamali mhlawumbe 3000. Yeah. Kodwa bona bazongipha 10 rand. Yazi lo muntu yena okulingayo lapha. Ukufaka kwasathana. Uyakukhombisa ukuthi shuthi kahle wena isiphuphu. Uyistupist. Ngobani awufundile. Lapho kunake time umuntu ongafundile usebenza kanzima. Yeah. Kodwa engaholi lutho. Mase kuthi lo fundile ehlale phansi. No tie. Ngihambe ngibancenga labantu kodwa sister ungenzeni lapho ngiqalekile ngisho roast. Yeah. Sayisekuseni. Labo sisters hayi hey sithenge kabi kulo muntu ake bebeshiya impahla kuyena. Yeah. Uyena okubizile nje uzoedelwa uyena. Ngithi mina kahambe kanjalo nabo uthenga ngoba kufanele ushiye impahla kuyena. Yeah. Sikwenzekani bhadi lelo osisters angazi bangenaphi yabo lento ukuthi umuntu uhamba nawo umphathisile. Yeah. Akanakile ungena esitolo ngokuthi yena usekutshenile irenka yakuyona. Yeah. Khulekile nangokuthi futhi umuntu wetafula uyena ongibizile uyangazi. Yeah. Kanti akazi mina ukuthi phela ungazi ngokuthi ngila. Mase ngekho la uyothi nguba ngwakaba. Uyongithatha. Hey, naye lo muntu lokwazela khona emgaqweni. Ngaxelisa kwayena ungazela khona lemgaqweni bangena ngazi kephi esitolo lapha. Esitolo ezilapha esiphingo. Yeah. Ungadlula. Sekuhoba mike lapho utshwala abaseka abaningi. Yini lo ngibheke emasaloni. 3000 ngidayisa 500. Hawu cabanga ngasafana wenani. Ngabe ngigibela itheki. Hey, beyangibheka ngisekho. Ngithi vele ngiyalazi icala ngilenzeni. Sengilethe. Sebezwa lo bonana eThekwini. Sengifuna abantu abaningi ke manje. Ngoba lo muntu umbalekela notshwala bakho uzobuyeze kulo akadizekeni impahla. Shoot obvious manje umuntu oyinkinga yilo lo ufale khokha phela manje. Awonye nje lo suku lo ambhembo laba inkinga. Hey. Yabona khona futhi ngingazi lento ngiyenziswa yini ngoba ngangiphila lapha kungasekhaya. Kwazi ngisho ukugibela mahala. Ikodwa hamba ngayizela eThekwini. eThekwini emusafika ke ufika ube nenkinga ngoba ni thithwa nje imigaqo. Sayisuka. Uza kwazi nothi ukephi jobu la uyambamba kwazi nothi ukephi jobu ngala uyayidumela. Ngathi ngisuka ngabe ngiyela ngala emibili. Sekumuntu ozoyibambela inkunzi ke manje. Hayi angibambanga kanje. Wenza Bamba inkunzi. Hey. Ngidlulile emzimeni nababe. Joyela isiphingo mina ngazi ukuthi manje ngiye eCambridge mangiyangala. Yeah. Manje sengile eThekwini ke. Sazi ukuthi ngiphume ngakephi mangithi mhlawumbe ngoba nje indawo engayicrema. Ila kubhenywa khona phansi kwebridge. Yeah. Ngoba vele ngisingafika nginemali. Yeah. Ngafika ngala phansi kwebridge. Ayibhemela nako ke siphela imali sefika ngiphume ngiyophatha. Hey, sekuyinkinga ke manje. Baphela itheka angilazi. Njengoba ithe ungalazi nje. Angazi nokuthi ngiyangakephi, ngiyokwenzani. Angazi umuntu futhi. Yeah. Ngitshela ukuthi ke ngivele ngisuke ngithi emibili sekuwukuthi manje uthi ke certificate esize ukubamba umuntu inkunzi. Ukubamba inkunzi ke ilento yakhe esebenzayo. Isibindi. Yeah, isibindi esisebenzayo. Isibindi umanqobo. Lapho ngeke uhlezi wena. Ababamba nje impela mhlawumbe almost inyanga. Eyodwa la ngaba uhamba nobani wophela uyafika la. Hamba ngedwa. Hey. Hamba ngedwa. One man show. One man show.
Insani lapho ngimandla nje kumantombazane kakhulu la kubantu besilisa wena kanza semaresa ezincane. Yeah. Baza lezinto ilate laptop. Afuni. Kwala ngajakwa khona ayishiya phansi laptop labo baba basebenza emgaqweni nginyuma umgaqo. Ayithatha nje kamnandi laptop. Baleka khona ungibonayo ukubona ukuthi le ngane ngiyayibamba bangijaha. Bangijaha. Beloke beshilo beshiya phansi lento ayiphethe sekuyeke. Ngiyishiye ngempela phansi bengiyeke ngibale. Bese ngafuna uthula. Yeah. Futhi base bengigadile-ke vele ngathi mangithi ngiyabuya sengibuya ngelinye ilanga buka into engibopha ukuze ubose uNkulunkulu unjani. uNkulunkulu istar. uNkulunkulu mkhulu. Yazi nakhona futhi ngase ngijoba ngibambe inkosi nami ngibe clean phela. Ithande ngabonakala ukuthi ngiyiphara. Yeah. Ngibona ingane ingane efunda ngala kodwa eBerkele yabo. Yeah. Ngane ngangithi ngiyayidlalisa ubone ukuthi ingane uthi uyayidlalisa. Vele kushelisa ngempela. Sisawubona mntaka wazi wami. Ithi yebo uyaqala ukunconywa nje ingane enhle nje yabo lengane efunda kodwa eBerkele ngizigqoka ama blazer. Yeah. Izazwa muhle mntama vele smile yami vele incuma yamnandi angisonde. Ngithi uma bayisiboko izishi ngana ngumathusi. Igama hayi ngusine. Mina ngusandile ngwasha ngozwa muhle mina ngihlale yadams ma. Yazi mangithi inhla nango kusasana sefile ifoni ihleli la. Ayiboni ngani. Nkosi yami. Uzoshela usubona. Yashela sengibone enye into. Ngithi wazwa muhle mntaka ma wendlela omuhle ngayo. Ethi yazi nje impesi ngicike ubaba. Angilandanga esipelente esikoleni namhlanje ngayo ngihamba ngeenyawo. Futhi ishu uyayibona ngempela ukuthi ayikufanele uhamba ngeenyawo. Futhi ngabe yandiza lengane. Ngiyibona ifoni awusathane efike madoda. Phela konke ukushela. Yimi lo Tufeng. Kamnandi kanjani futhi ayizwa luthi umuntu ombona ukuthi lo ngisho utshontshela. Akakwazi into angayazi. Ngicofi yabo le phone ngithi mangiyikhipha ngizobona ukukhipha ifoni sokuhamba naye kanje umuntu. Yeah. Uyikhiphe kanje ngo right ayile uyibuyisele ngemva ukuze ngayiboni. Yeah. Abo ngasikhathi ngibuyisela nje ngemumva khona imoto eqhamu ngayo ka DStv ngikhumbula kahle. Lezi ifaka iDStv. Bayibona lento ukuthi yini ekhiphayo ayiphethe lo ngala ngemumva. Siquba ngizi sifake ephaketheni. Le moto ivele ithi tse. Mase ngiyivalelisa le ngane kasi phone qhubeka. Ngisebenzele ukuthi ihambe. Yeah. Izantama uhambe kahleke bandla ayumuhle bani. Izawube right. Abantu bevele bethi itsebenze yona msonanyo. Khipha ifoni, buyisela ingane. Hey, cabanga ingane ayazi lutho. Hey, futhi kuhlungu le nto. Yimi lo sengiyemuntwini akazi lutho. Sisami ngixole yena ifoni yakho. Hawu, uyangikhuthuza. Bambe ikhandi ingane encane. Ithi hawu. Ifoni yami ngathi bengizothini kodwa kubaba. Hawe ma ubengizoshawa. Ibibuyise ngebhadi abantu bafuna ukungishaya vele ngibaleke ngithi kuyabaleka kuqhamuka amaphoyisa. Obvious amaphoyisa njengoba ngigijima azobuza kulo muntu ukuthi lo ugijimelani. Nalabo bevele bethini bethi ubamba inkunzi ingane esikole. Hey, sewina. Sewiyitshela. Abanjwa kaboshwa. Kanti lengane lecabanga uma wayishaya ubaba wayo uyimanager ngazi ke ngala ko GUT. Yeah. Lokho kufanele lande wadile. Babethi angingaboshwa. Bona Abazali kwathiwa ke wena uboshwa estate. Ukwenza icala eSouth Africa wabanjwa. Uyaboshwa. Aboshwa kanjani? Akubhanti into 2 years. Skuni ushaya skuni. Ushayuzwe egazini. Kwakunjani ukuboshwa kwakho kokuqala? Kwakunzima thama ngoba ejele nakhona kuhamba ngenye indlela ila ufike uyibone khona impilo. So sefana umuntu engathi ufile. Balele endaweni ungasathandi. Lele endaweni encane nibaningi 60. Wema ngoba Nkosi yami ejeleke yona ndawo eyokugcina engayifuni. Ngabuya nje ngacoshela amathini. Emva kwalapho. Emva kwalapho ngabuya ngacoshela amathini amakalbhothi namanje ngisenza njalo. Liyamkhana lijele nomuntu lembulala. Ijele phela likabili. Likabili ijele. Yeah. Kodwa nje kahle kahle ijele indawo engasho ukuthi mina iqhwaga ziyagobeka.
yona ndawo egobi iqhwaqana la ubona khona ukuthi hlezi iChelsea usile yabo manje umuntu osejele njengoba ku10 yena ngazi uthi o5 ntambama ngoba kuvuka ekseni ngo4 uyabala ubaba ngo6 yadliwa ngo7 yavalwa ijele konke ya master kunzima ke ejele yabo nje mina ngokuqala ngiya ngoba ngisho enkantolo baqala nabo ukubona umuntu njenganami olivuma icala eli yazi ngoba nginqena lento kulokuthiwa remind ngcono ngilivume icala ngoba ngalenza hayi mina futhi abangisukile umphakathi uzongixheka ngangiyoliphika mina before wayibuyisela ngithi ngayibuyisela mina ngasho kahle ngathi icala ngilenzile hayi angilenzanga kodwa ifoni ngiyibuyisela ngithi mina ngilenzanga ngayithatha ifoni ngayibuyisa manje umuntu okusho njalo inkosi enkantolo phela la yazi kwenzekani umuntu yakubopha engasekho umuntu eyedwa usetshenzwa mhlawumbe abantu abawu angazi abangaki lalela yabona uma engekho umuntu ozofakaza icala yalweni kufuneka eyewitness mawusugwetshwa kodwa mawulivuma nje mase kuya ngokuthi kubani nakhona yabheka ukuthi wena umuntu kanjani wena ake kufanise namtime angisho ukuthi mhlawumbe ungcono ngokwempilo impilo enjalo sekuya ngokuthi ubani unani futhi abantu covered kanjani support yakho yabo maye mina nje ngangingedwa babothi umuntu ongenabo babothi umuntu nje levele kusho mhlawumbe shuthi kumaye ukuthi mhlawumbe ingane yakhe iyaboshwa kubalekile ukuthi usupport ube ngone ukuthi kuningi okwenzekayo lapha yazi ke kushiwo enkantolo kuthiwa leli cala ulivuma ngoba uthanda noma khona ukuphoqa ukuthi ulivume mhlawumbe noma bakushayile ukuze ulivume yazi lapho usaba ngisho ukuthi amaphoyisa angishaya ngoba ayazi ukuthi konke njalo uzobhalwa phansi ekulandele nawo phambe ngisho nangaphandle yazi mina ngamnwetshe ngani amaphoyisa asishaya ngeze ngaphuma igazi ngathi mangiphuma igazi ngathatha ithishu ngayithatha le thishu ngayibeka emakhaleni ngayibeka ngase ngiyayibeka ngangiyoyiveza ngosuku lwecala mase ngiphika icala ukuthi nakho mina ngashawa kweze kanje ngalivuma icala kodwa angilazi ngangishawa uyanyake ke lapho ke ngigcine no vele bazokushaya uzulivuma ngoba phela uyabona ukuthi juthi sema-dying day yabo ngathi nokuthi ngife ngalivuma icala kodwa lona angilazi wawenzela ukuthi uphumule kahle uphumule ndukwini so before sithe masiqala ukukhuluma ngendaba yamasiko ukuthi wathi ukulokhu ukungaqhutshekwa namasiko emva kokushona kamkhulu wakhe izinto zabheka phansi mhlawumbe uma ungathi ukuhighlighta mfowethu uhighlightela umbukele ekhaya amasiko kanjani ukhuluma ngento kanjani shuthi mangikhuluma imkhuba yala ekhaya noma yini kahle shuthi into engayisho nje kubabukele ekhaya ile ukuthi amasiko into okhule ngayo kubalekile ukuthi uyiqhubeke uyenze ngoba kwabo ukushona kwamkhulu umkhulu kwethanda ukuhlaba ngingazi-ke noma mhlawumbe naye indlela ayekhuliswe ngayo ngoba ngimazi ekukhuleni kwakhe kodwa ekholelwe ekuhlabeni ngoba engapheli u3 months ingahlatshwanga ekhaya angithi kwakhuluma kodwa-ke wakukhuluma off camera lokuthi umkhulu wayeyisicebi ngendlela eyisigwili umkhulu ngoba weshayela ilento kamasipala i-NPN ilento yabo lesimba esimgaqe emakhaya futhi sene-service end khona shuthi nje umuntu omkahle umkhulu nemali ungapheli u3 months engahlabile engapheli u3 months engahlabile hleze nje ekhaya kuhlatshwa yiwa ngisho kosampiyela beshama amadayisi kubonakala ukuthi yini kuphilwa nje kahle ngempela izinto zenzeka futhi nathi nje siphila kamnandi siyingane zakhona bona ukuthi nje impilo ikhona kusakhona umkhulu kwabo ukushona kwakhe wahamba nezinto zakhe kwaba kanjalo kwabe ngathi awucabanga ukuthi mhlawumbe washona nemfihlo umkhulu engazange atshele indodana endala ongenzeka ngoba ngempela wavele ngisho umuzi wazi umuzi wavele wafa waphela nya umuzi wakhe naloko wavele waphathwa indodakazi kwayiyona eshaya u5 ngisho makoti laba bekhona yabo nje ubaba omncane osanda kushona naye washona ngile mgaqweni ngezwe sekushiwo kuthiwa washona wangcwatshwa wena umakoti abawu2 eshaya ngesithembu egcekeni kodwa ngikutshela ukuthi babe siqhathane leso sithembu
amanyundululo bafo ukwakhuluma ngokuthi umama ngesikhathi esephathakile hamba isibhedlela nanihamba niyolaliswa komakhelwane obana nisuka nisela nodwa ubaba wayesuke sekuphi ubaba wese umuntu ohlale adabs ngala simshiye ngemuva simshiye ngemuva vele baba mawumbuka ngathi le nhlobo eyadliswa le nhlobo le thanda la kuphuzwa khona yabo lo hlobo nje isidakwe endaweni umuntu nje ogada la kuhlatshwe khona abantu abafile ayikho into afuna ukuthi yena ayazi wazi yonke into yabona nje umuntu wakushita ngishipe phepha emzini abantu so baba uyiphoxa uyabona kodwa na ukuthi akusekho asikhona umuntu ongamblame kanti hayi naye ngoba ethanda akasazi tidekile tidekile nje udidwa ilezi zinto nguzo bafukhala ngendaba ye-uniform uthi i-uniform yakho yayingekho right ungabi right kwe-uniform ungayiphazamisa kanjani ingane esikoleni ngokwe-experience yakho nje since umuntu obe ne-uniform ebhedayo ukhulu into ekanjalo iphazamisa ngokuthi iy'ngane ziyaweyisa isikhathi kuyi-break yabo mhlawumbe uthothi njengoba nje thina sasihamba ngey'nyawo 10 thosi esikoleni yabona nje lapho iy'ngane zazibuye zihleke buye kuthiwa sifake ophaqa mhlawumpe laba asibagqoka ngaphandle esikoleni kwayibona abagugile yabo thothi iy'ngane ziyaseyisa la iy'ngane uyayazi ikhuluma iqiniso la gqoka ophaqa bambi yabo lapho nawe kuyingane uyathi kuba kuhlungu nakuwena uthi uzothe uzongithengela uma ushopho yabo uthe ngithengela umana uzofika yabona nje kube kuhlungu ngoba manje lento isuke ishiwe ingane kodwa awunaki yabo kodwa nje lento ngayibuthula ngayibuka sengikhulile ngoba ngiyayikhumbula zonke izinto ezazenzeka shuthi nje manginothisha olalele njengamanje ebona ingane engenaso isicathulo nesicathulo esibhobukile akakhiphe noma u300 hambe wayithengela ingane ngoba leyo ngane hayi ngoba ithanda ngithi ingane yona ayazi iy'nkinga zomndeni-ke ziningi kuningi okwenzekayo kuningi okwenzekayo okungekuhle okungangokuthi kugcina sek-affect ingane kakhulukazi kanti ingane ayinacala ngoba nje nathi awendlela sasishizila ngayo time uze ukhona ungangokuthi ngisho o-anti babefika bezofuna iy'ngane khona nje u-anti wangala emgugu wafika wathatha ufana wasekhaya wayomlusisa iy'nkomo ngoba engafuni iluswe ingane yakhe usisi wami lo munye olamayena lo mfethu wathathwa omunye ugogo osibongo ofana nesethu ukuthi umakoti wakhona akawubasa umlilo kanti kuyabaswa wathatha ingane yamawami wayehlalisa kuyena ugogo shuthi uma naye lokhu uyakujabulela ngoba kuphunguka umthwalo wey'ngane wasala nami nomfowethu awu-2 umfowethu lo ushayela ama-taxi esiphingo manje useyisangoma lo mfethu kwaba inhlanhla nje ngikade ngagcina ukugoduka kwafika nje isihe esithi angigoduke kanti yazi kuyafika ekhaya uyaphothula ufana wasekhaya inhlanhla yami nje kahle kahle nami ngumuntu vele yona time othandwa yidlozi yabo nje mina ngikwazi ngisho ukubona into ingakenzeki yabo shuthi nakhona wejabula umama bezomfunela iy'ngane ngoba wejabulelani futhi babenza ngoba bazi vele ukuthi ukuthi kunosizi kuloyo yamusa kuzoba lula ukuthi mangithi ngicela lo mfana ezongilusela inkomo ngoba kwakushiwo wahamba ohlala emgogo ufana wasekhaya walusa inkomo ingane yasiso ingane ahamba ohlala kakhuluzo sibongo fana ngoba umakoti wakhona kusho ukuthi wayisicucucu engakwazi ukuba sumlile ezinye izinto nje kule hlobo ethanda ukugibela kule hlobo ehamba njalo khomba njalo Slay Queen bafu kade usemafutheni kubukeka ikusasa lakho liqhakazile uhambe uyawudlalela Orlando Pirates kodwa manje uyithola usuwumuntu oshayela umntshontsha amasondo ezimoto leyo nto wayizwa kanjani wena kuwena ngaphakathi abantu babethini bona because ngicathi ngisho emphakathini kusuke kwaziwe ingane esegoli njengamanje ubuyile uyatshontsha kuwena kuwena kwakuthini mina kahle kahle
into engizoyisho nje kuloko khona into ekanje baba abantu abangayazi ibalekile yazi ukuthi umuntu uyaphila uthola ukuthi akasazi na uphila kanjani uthola ukuthi umuntu kunezinto ezenzeka empilweni yakhe angayibuza ukuthi why kwenzeke lento yazi kubalekile ukuthi into nento eyenzekayo uyinake ngoba lento iqala kephi la eqaleni ekutheni ivuma ukufraud iminyaka ezo into ngisho ukuthi into nento eyenzeka kumuntu kumele enzeka kuwena nje special aphambi kokuba ubheke yenzeka komunye umuntu awuqali uyinukela kikwapho yaqala lento ukuthi ngivuma ukufraud iminyaka yodlala ibhola egoli kodwa bakhona nje abaphumelele abayifraudile iminyaka abadlala ngisho phesheya manje leyo nto ke bisihamba nani nangento zabantu yazi konke kuthiwa ukuthakathwa angisho ukuthi mina ngathakathwa sengisho nje ukuthi khona ukuthi umuntu enze into omunye umuntu ngokuthi uyabona iphumelelo ihigh kulo muntu ayizwa into engizama ukisho solokuthi nje bakufakela nje umuthi wesichitho nokuthi nje wenza into engasile or mhlawumbe ngoba uthi umkhulu wakho wayephila ngamasiko ehlaba ngoba kungasahlatshwa ekhaya sekulula ukuthi no-attackwe izinto ezibhedayo ngoba phela hayi mina kuphela nabanye abakhona abanenkinga khona ekhaya yize bengayibhemi mina ngaba nepalo ukuthi ngiphume eceleni nje ekhaya-ke vele abantu abadla amanzi ampontshwana ngoba nje yabo lo fanele ngixoxa ngaye wasekhaya engizwa yelusa inkomo walusa inkomo wafunda waqeda uyalazi usizi lasekhaya naye la semndenini wethu esizweni sawethu wabuya wayeshayela isicapho washaya incwadi wayiphilela kahle walobola makoti waba nengane ezo2 yabo kuba namantombi ezo2 vele umithise eyodwa angala imithi bese vele ekhokhele eyodwa ilobola yabo le ngayilobolanga yavele yathi umrepile wano rightini waboshwa naye yabona uthi inkinga zani lezo sekuqhubeka wona lenkinga manje sekhaya into le yasekhaya waboshelwe icala elingekho tangayazi manje lo wagcina izalile ningane lo wathi urapiwe bayizala bobabili ingane manje uzothi uyazofakela isicwacwa lengane ayizele angithi uyabona le thing ishows khona izinto ezenziwa abantu ngokubona ukuthi yabo kodwa mina ke ngokwami ngoba ngiyakwazi mina ngikwazi ukubona into ingakenzeki ngiyakwazi ngisho ukuyicabanga into kanti ngempela iyona indlela engidalwe ngayo leyo ngiyazazi ke mina ngiqamba mapha lokho kwenzeka mina ekhaya ngiyakubona ukuthi kwenziwa yini basuke babheka kakhulu ifa lamkhulu bangafuni ukusebenza shuthi basebelibanga endlela eyithize kanti umkhulu uyibhalele ukhulu makodwa ngoba umkhulu wena nezingane engaphandle komuzi ezu2 ayithola komunye umakoti ekuhambeni kwakhe kodwa wazazisa zafika nazekhaya kumanje ihlala ekhaya yabo nje umfana wakhe okugcina onganganami uyagula kumanje kade eshayela ama-taxi wavele washawe ngazo ukuthi stroke ngambona ukuthi unjani dabukisana yabo nje yona indaba yamkhulu ngikhale ngisho ukuthi inkulu yebafu futhi manje makukhona umuntu njengamanje obuka lolu hlelo lolu obona kunayo yonke into kubo ongasicabangi mhlawumbe eba nezinto zakhe or asebenza ungathini kulo muntu lo ukuze engagcini kuba nesimo njengalesi esifana nesakini yazi imibuzo yakho ngiyayithanda baba ngoba ugxila kulento impela esuke sikhuluma ngayo yangibusisa imibuzo yakho yakhombisa ukuthi umuntu usiza abantu shuthi mina ngathi kulowo muntu akayibheke isimo alesabhene naso njengamanje ngajabulele yena ukuthi ekhaya kunako konke akajabulele yena ukuthi yena unani ngoba ekugcineni end up ukuze kuthiwa papa musohlupheka ukuthi uboza sengiyahlupheka ke manje kanti kube kuthiwa le dwasheshe wayibona yena fanele ujabulele ukuthi into ekamfweni jabulela ukuthi into yakho
ngoba ekugcineni into kamfowenu awazi njengoba manje khona inkinga khona ebhalwa phansi yeah yabo ukuthi mina mangifa la leyo nto into manje siyimust ukuthi lento yenze ukuthi akuthiwa nje ngiyafa manje mina into zami zozithatha obaloba yabo leyo nto ke le yona le eyinkinga ke la ngibona khona indaba iqala lapho hey ngoba ekugcineni ujabulela wena ukuthi kunomuzi omkhulu ekhaya yabo sinawo konke ekhaya yabo nje mangifuna ukuya eThekwini ngiyaye manje yabo ekugcineni lo muntu lo bekwenzela lokho awaseka into akubhalanga kwenzeka noma ekubhalile kunzima ukumaintain into ongayisebenzele kuba lula ukuthi qinisile futhi ngalapho ngobani into yakho ayifani nento oyenzele umuntu umnandi ukuzenzela uma umuntu ungakholelwa entweni yomuntu ngoba into yomuntu eyakhe shuthi wena ungayisebenzisa lento ukuthi ekhaya kunayo yonke into angizama ukuthi ngoba angilambile angifisa ukufana nabo yeah wena ube nokwakho ngoba bonke lo fana wasekhaya ngimshoyo yeah ungambona masesonto akashem sevele waphenduka inhlalisotho washintsha khona ejele unayo yonke into akabhema kaphusi nayo yonke into ongayicabanga wathi ngisho imoto kodwa kumele ayixolele ingane yakhe ayizala lento vele ingane yakhe akana futhi akanankinga futhi naye ngisho nayo lo amagotana ankinga naye ngoba buka naloko wamsiza seclaima ngisho istate ukuthi waboshelwa into engekho istate yazi kunento emeli yenziwe istate yabona umuntu uma eqambela umuntu amanga ukuthi umrapile kumele angithi 15 years rape kumele leyo ntombazane kube yona ohlala 15 years ejele izwe lento yathi ngokomthetho isongeso izwe lento khona ngeke bephinde ukhulu uthi ngempela makuthiwa umuntu wesifazane ufikile wathi ngidlwenguliwe engadlwengulwanga echa ukutholakala ukuthi udlwenguliwe ngempela akajeze lo amdlwenguliwe kodwa makutholakala ukuthi lo bezama intulo ulwezimpi zakhe ukuze akalotsholwanga hayi hlalise 15 years ayisho kuyena lento hayibo iyophela lento ukuthi kudlalwe ngayo lento le aleti ifana nani ifana ukuthi wena ngashaya umuntu wesifazane uthi uyombopha ufike ube yihlala yazi vele wenziwe isilima lapha kuthiwa into enjani wenziwe ihlala kodwa wena awushaye yena ufika amavena u6 kuba ikhindi nophaqa neve kuyashesha manje thathwa manje yazi ngibone enye ivideo umuntu wesifazane eshaya owesilisa kwathuleka nje endlini uma sewuyisela owesilisa kwasukuma ihlala yezwa ke banjalo vele manje vele ingixaka madoda kuthini kuwe mawuhlangana nomuntu wayekwazi uright esehlangana nawe manje emgaqweni isimo sesisha usungayikhulumi ngishawa isipili mfethu shawa ipini ngale ndlela yokuthi abanye ngiyabacashela ngoba manje uyangazi kodwa manje ke futhi umuntu ongaziyo ke ngikholele ekutheni mina umuntu ongazi before nongazi manje unomehluko ngoba lo ongazi before uyangazi ukuthi mina ngangingenje nayo leyo respect yokuthi mhlawumbe ngisengashintsha ayizwa lonto ngoba uyangazi akafani nalomuntu ongangazi ozongithatha kancane leli phara yabo thatheke kancane nje cabangela into engingayona kodwa ke nakhona kuyadepend ukuthi sihlangana kephi noma yena naye uhamba nobani yabo ngoba ekugcineni ngempela kuba kuhluku mangibona umuntu owaye phela mina baningi abantu bebe ma role model bebe ngihlonipha mina bebe ngazi ukuthi uvunyiwe mina bengivunyiwe thana unjani ngapha koshi hayi phela ngala ngangabonisiwe angekho mandla angekho mandla esifazaneni angekho mandla futhi ke nje ngekho mandla nje ngibanyanya sometimes kodwa bengithanda bona ngoba ngisho esikoleni uyitshela hayi bengayitsheli sengiyasho phela uma ungafuna besifazane ngiyitshela phela kubona ngokuthini phela bebedlisa satshanyana yoko benenhlanhla ke nami ke amike ngicedithele esigileni hayi nami ngifinyisa ikhehla ngaleyo ndlela kodwa nje ngangayena umuntu obonisiwe kahle kahle mina nje ngube ngumuntu oyisayo thana delela futhi ngingasabi manje yabo nje wasengiphila lempilo kuphambene nokulunga
ngalendlela yokuthi nje awukazi wadibana nalomuntu wamgila wabaleka notshwala bakhe eyangazi lo muntu lokuyena owayebekise kuyena yena awukazi naye wadibana naye awukazi yazi khona omunye usiso owangibhalela imessage la wathi uBrown ubaleke nempuphu yakhe ubaleke nempuphu yami imphathisile futhi wambona khona la uBrown yena yedwa lo uke wanyamalala la ngimtshelile futhi mangimbona athi lo sisima efika lana nezinsizwa ngizokufuna ngize ngikuthole bekuthela indlu ukuthandaza ngimtshelile ngimtshelile uBrown ukuthi hayi khohlwa ke mfana wami mayefika lo sisi lo nabantu ngamthetha hayi woza la ngizomfuna ngize ngimthole ngifuna bemntalapha ukuze ezoyiyeka lento le wabaleka nempuphu kanjani futhi lo sisi wayecela mphathisi ephuma eSpa umphathisa impuphu umphathisa nezino umwinjo plastic impuphu nje ayihamba phambili ngoba yayinkulu hawu Brown ephuma phambili njengoba lento aduyisho ukuthi ngesikhathi ubaleka notshwala balomuntu wena wawujahe phambili ngoba uyazi ukuthi uyakephi yena wasala sho lo sisi naye wasala lo sisi lo ngoba uyamthemba ukuthi uhlezi uyamazi uzomthola uthi ayike washaya utshani uBrown ngalo utheni wena ngitshela utheni ubakazile ngimtshelile ukuthi uyayazi letho uyabona ukuthi angikhuluma imbudane ngikhuluma iqiniso so ungathini kubantu abathemba amaphara ngokuthi bebaphathise nama yangiphathisa mina ngigabe ukuthi mina ngiyomkhipha phakathi umuntu ebridge hawu ngimkhipha phakathi inside futhi lapho ke mina ngoba vele ngumuntu vele ophila ngakuphathisa abantu into engikholelwa kuyona kakhulu ngoba idinga certificate njenga ukucosha amathini mina isixwayiso engaskipha nje kubantu abaphathiswayo ngathi mina umuntu mayefuna ukuphathisa umuntu kuqala umfana lo akabe clean kancane ethi kuyithanda nje kancane umbuke nje leso simo sakho ukuthi umuntu onjani la emqondweni bese kube ukuthi nawe umuntu ocela ukuphathiswa ungabe usuba nokuphakama phela ngoba vele uNkulunkulu wayidala lento ukuthi ngeke silingane ngezinga lempilo bama sesilingana ngehloni umuntu emecela ukuphathisa ungathandi mhlawumbe ungamthembi ungamkhombisi uzawumthemba bonga nje kahle kuyena umthetho ingane yami ngiyabonga amandla okukhokhela anginawo ngisho u3 rand nami umbikele usizi azokwenza ukuthi naye understand esuke kuwena right enganqaphi ngoba abanye phela ukuthi ngicela umuntu hey yabo nibaleka nempahla esho kumuntu ongakaze icabange lonto kodwa ngoba isethe kunawo umqondo uyabuya ukuthi yazi sefundiswa uyena lo muntu ukuthi yazi ngempela mfisi ngade ngibaleke nempahla alo ngicela abantu baphathisa ngo10 rand kodwa manje ngiphatha impahla zo malini zo 300 yebo 300 600 sekuyena kusho ukuthi manje umthiphisayo lo muntu uyamvusa manje amaqandeni ngophethe impahla sokuphethe imali umunye umuntu lo nto akayinaki bese kube ukuthi ke futhi mayekuphathisile kumuntu mawuvumile amehlaka wasuki ashesha nje amaphara meshesha ima ake sinamathephu nama-condition nemkuma nembandela amtshela okay bhuti wami nje ngicela ungiphathisa inkinga ngiyakwazi ukuxakeka ngiyazi nje obula uxakekile cela ungilaleleke mangithi stop wasephethe imali yakho lo yabo manapho ima usho kahle kodwa hayi ngokumcwasa ima ngicela ukuthenga ama-fruits yabo engasuke siyama engaphele emahlweni ngoba phela ukuphela emahlweni yona leyo nto uthi bethi ntanta hawu useqedeleza nje ugogo sakusamsiza thina same thing awugogo kasamemeza abantu abamnakile wemfana lapha workshop ngayibona ntanti ngiyayazi nami ngiphila ngawo vele ukuphathisa hawu mbamba mfana bese baleka ngempela akathandazelwanga kanje ugogo sehefuzele sekhala sawokuthi amadoda imali ayibolekile uphuma ngimashonisa ugogo ukuze ethenga ukudla ukuze kwazi ukuthola ukudla mesho wona usuzobaleka naye akashawanga kanje umfana hawu konke sekhala mina kumele futhi nimxoshe lapho nimdingise ngoba uzokwenza ukuthi nani ningathembani iyona nje vele le nto iyo phela lento yenza umsebenzisa kahle yabo nje kahle eindaweni zabantu abaphathisayo bayaba nenkinga nabo ngaleyo nto ngoba nabo futhi abaphusha inqola bayatshontsha wayibona abaphusha inqola bebagade gebengu yabo manje abantu abenza ubugebengu wena ungabheka lo ongcolile
kanti hayi khona alifakwa kulaba benqola ke bona kodwa ukuthathela iplastic wonke yeah sothi uyawubona ukuthi ochizo 111 yabo ekubalelo plastic bucket yabo bangaki bawu7 kanti bawu8 yeah seyazi ukuthi lo sewumboze ke thuthi endoda ngikubona uphuza utshwala izolo phela kungenzeka yini leyo nto lokuthi isuka kubaba wakho okhale ngayo ukuthi udla mponjwana ngendlela eyisimanga kungenzeka le nto wena okhala ngayo kuye ikuwe nawe hayi ngeke ngazi kodwa mina ukuphuza kwami utshwala phela mina kahle vele time manje oba ngithola wena sengigazela ukuphila lempilo engiphilayo yabo yangatrust sengifuna ukwayeka yeah kodwa nginenkolelo yokuthi mina kuzuliyeke into ngeke kusho ngomlomo yabo nalozami indlela thize ngoba mina ngikholelwa kometetone angikholelwa kubani ima rehab nangikholelwa ekuthenini umuntu mesefuna ukuyeka kuba la kuyena enhlizweni yeah shuthi mina nje into engiyenzayo manje sengizama ukuthi ngibheme ekseni ngize ngibheme sengilala tshwala ke ngibona ukuthi ibona obuzongisiza ngokuthi ikwazi ukuthi ngiyiphuzele bona futhi ngehlisa nedosi ngoba ngithi ngibheme ekseni ngibheme sengilala yeah abusafana njengasekuqaleni ngeke ngithi phela ngifuna ukuyinilotho kodwa ngidlale ane ngiqale ngizame ngidlale ngithandaze ngibe ngidlala ngoba manje ekugcineni ngeke phela ngithi ngifuna ukuyeka ihunga kodwa ngisibhema kunaloko ebengikubhema ane ngizama ukuthi ngehlisa indlela yokubhema ukudayisa kwashintsha impilo yakhe dayisa washintsha impilo yena uthe washintsha kakhulu ekhaya uthena nalapha emgaqweni ukudayisa ngingidayisa nakhona okungenzeka ngicabanga ukuthi mhlawumbe yona into uNkulunkulu akwabele yona awukazi wezwa kubuka ngalelo ngikubone ngoba vele ukudayisa into vele ngakhula ngayo ngoba ngisho ukuthi ngidayisa itaxi esikoleni yeah phinda futhi ngakwazi ukunika oleti ihlanza 50 rand uma wafaka u20 rand athi 70 rand ikesi sathenga ikesi laphi ungathini ngobanye abantu abanyansayo ngendaba yokudayisa mina ngiyakholelwa ekudayiseni like ingane nje esaba ukuphatha itaxi esikoleni ukuze idayise ukuze ingasweli imali azazi mfethu angithi lokho ukwazi ngoba usumdala nawe ngesikhathi umncane qinisile kahle ukudayisa kuwusizo kakhulu ngoba nje first of all into we-order ngenza isibonelo we-order ngo10 rand yeah usuphinde uthole ku10 rand shuthi uyabhenka phinde uthole profit thole lo uthole lo 20 rand phinde order ngawo cela uyibukeke le yeah phinde order ngawo lo 20 rand okubili uthola malini phela unyaka unamalini kulo 20 rand nje 3 rand ngenza isibonelo yeah sala malini 7 rand yeah shuthi nje kahle umuntu ongadayisi ongakwazi indaba yokudayisa okunyezayo ngoba vele sho lo mhlawumbe umkahle futhi uright noma mhlawumbe ulwazi angenalo ukudayisa ukuthi akamile kahle ukhala ukuthi abantu bazophila lo muntu akakabuthi kwenzekani emhlabeni mesenzela abantu kufanele wenzele umuntu senzele wena shuthi lo muntu futhi ufana nomuntu onjani ongayibuki inkinga zakhe ubheka ukuthi inkinga ngabo ukudayisa kuyasiza ngalendlela eyisimanga ungabaqhuqhumezela nje ababukele emakhaya ukuthi badayise ungabaqhuqhumezela ukuthi nje umuntu odayisayo akayibambe iqini engakuyeki ukudayisa ngoba ukudayisa kuyasiza ilele lapho lento ilapho nje ayijiki izoshayisa ngoba ngempela ukudayisa ikona okusizayo ngoba uyakwazi nawe ukuthi udle khona la yeah bamba umoya khona la manje sesigoqa mfowethu elakho ngathini kubantu lokugcina abangakangena ezidakamizweni mfowethu nabathola amathuba ethe sethola ithuba bese yakhohlwa usuka mfethu ngingayisho nje ebantwini ingathi mina nale bazi kuqala ukuthi uNkulunkulu ukhona phambi kwalowo umongazi ukuthi uNkulunkulu ukhona yokubona sekukudala lo ngoba mina izinto esengidlule kuzona iminyaka enginayo incane kakhulu kodwa ama challenges esengidlule kuona kulomhlaba kakhulu futhi ngifundile ngibonile ukuthi ngaphandle kwenkosi umuntu akayilutho ngoba bona ngiphuma khona ngiphuma emndenini la
kwazi khona ukuthi kuhletshwe ngomuntu esendlini ekho kodwa ngeke zebona phinde futhi kube ukuthi umuntu akufanele ehleke umuntu oxakekile ngoba umuntu oxakekile usuke engathandi usuke engazi nawe uzokwenza njani ukuze ebe right. Ngingathanda nje ukuthi umuntu futhi methola ithuba lokuphumelela elibambe liqine azi ukuthi nabantu abamthandayo nabantu abamphoxayo yabo nje bahlala emgaqweni sineyinkinga nje eziningi ezihlukahlukene. Ambona umuntu ehleli uyitshela ukuthi kuba banemali usho njalo wena yini edatha ehlala emgaqweni kanti umuntu usafakela umuthi ukuthi ezondike kuwo dukanezo simshanga into angakaze ayibona ahambe engazi uyapi hey engazi nanokuthi uhlaleleni eThekwini kodwa yini uhleli yini edala lo ucabanga kuba banemali banawo konke into ayenzayo mefike ku George ya ngisho kuba basamthandi kodwa ngeke ubone gcine sebephumule ngekho jabulela ukuthi akekho mefika nje bamgada khona izindla ngayingeni ungangena nje itsitsi thola delani malume wena yabo uzohamba ne-bodyguard yabo lonto iplasma isakhona amafoni ekugcineni impilo leyo akuyona impilo kodwa lonto nabazali abayinaki ukuthi lento yenziwa ilengane yavele yashintsha nje hey yashintsha sho nje kahle kahle mina into engingayisho nje ukuthi ikhona lento ekuthiwa idemon sathana ukhona noNkulunkulu futhi ukhona ukuze unqobe idemon imelo wazana uNkulunkulu waye usinawane bemazisa nje uNkulunkulu ingoba impilo esiphilile nesiphilayo ngeke ukhona yabo nje izolo kade ngisuka kuwena la yeah sengithi ngiyaye endaweni zami la ngaphansi kwebridge nangu mfana engimshiye egula sefile sembozi hey indlela thina esinenhliziyo embi ukwazi ukuthi umuntu etsegula esaba amehla abantu eyocasha le phansi kwebridge kude le hlale yedwa hey yazi uyophuma nini ngoba sebonwa abantu ususeyafa lento isijwayelekile futhi ukwenzeka kusina ngendlela abanenhliziyo ezimbi ngayo omunye sathi nje samba khona umfethu sihlala naye akajoint ukuthi wangasekhaya ngangifunda naye sathi nje sifika nje lapha epark uphalaza igazi phalaza igazi avela khipha nangamakhala avele ngabheka le washaya phansi ngesiphumo waqonda yabo izinto esizibonile thina nesizibonayo lezi dumbu ziyafika nebazali hayibo kukabili yabo mina sakuthanda ukuhlala emgaqweni nokubhema ngisakuthanda kodwa kusho ke mina sibona ngezenzo yabo mina sana labe ngiphanta ngalabo workshop ngihamba yabo sinawana ukwazi ukuphuma ehambe engazi nanokuthi uyathi kodwa uyophanda kodwa yazi manje sekwavela kwafika into ethi akihlale nomfana wangasekhaya kuze noma kufika ukufa ngoba kukhona uyongisiza naye ngihleze ngimtshela futhi ngithi bra wami yawo yoba ngihlala nawe ngizokubekezelela konke okwenzekayo kodwa ngaphandle kokuthi ngingabi nayo imali nokushawa yabo lezo zinto engikwazi ukubekezelela kodwa ukwenzeka ku-challenge yabo lento yokuxabana sifithi musukwenza kanje ngizokubekezelela yazi ngoba ngenzelani impilo yami kungakuhlungu ngithi ngihlala la e-Adams nginabazali bonke kuthiwa ngashona kodwa ngitholwe ngalento ekuyenzeka hayi mfethu nginokubuye ngimtshela into evela imthusi ngithi mfethu emkhanasi awusho uyabona kodwa ukuthi la sesinciphe kanjani la ePaki uyabona ukuthi khona abantu abangasekho besiphila nabo sekukhona abanye abantu sinoko shintsha kodwa thina sikhona yazi lonto yenza ukuthini yenza ukuthi omunye umuntu ebone ukuthi lo muntu uhlakaniphile lo yimi yazi ngimbuza abafana hlapha abangaki abawu4 yala abafana ngibabuzayo uyedwa osaphila abawu3 sebashona bashona lento ukuze ngithi phela siyaphuma yabo ngoba ngila khona into esalenzeke ngala ngithi yazi lapho ngobuye kufika umetro kufika amaphoyisa la wajantshi
kwenzeka into ungekho ayizwa lonto yeah musuzwa sekuthiwa kwenzeka into ekanjena kwafa yabo umuntu usukuchazelwa yena awumbona akabuyi isithombe sakhe hey kwenza ukuthi base kuhamba isikhathi uyibuza ukuthi mfethu khona nje ufanele ngihlezi ngimhlupha ngayo lo mfethu ngithi mfethu angibona ufanele wehlezi sihlupha la njalo ngamakhalibhuthi oyisigora nje ofishane kuthiwa usithe ethe ngiyambona lo mfethu singazi ukuthi washona cabanga kwazi ngelinye ilanga sixoxa nabanye abafethu la bangitshela bathi bamchaza lo mfethu yabo mina ngimboni yabo ukuthi bashona ngikhumbula lengihleze ngimbuza bathi hawu lo mfethu washona hey azoshona kanjani bamsika iqumbana ngase kwiqumbana la shonje baningi okwenzekayo ke lento ezoyibuzayo baba ukuthi angiziphela ukuthi umeshonile uyiswa emakhazeni uhulumeni ukunika u3 after that uyakubhayela futhi nginabazali nje manje abalindi ingane zabo engasebo kade zashona khona umjiji sakuzamsiza nje umjiji wakametro efuna umfowabo kanti sekusele inyanga eyodwa uthi umfowabo ebhayela samtholela lo mfethu wasipha ama1000 ukuthi sasimazi ukuthi lo mfana uyagula umthola kodwa vele usefile vele umthola lapha futhi uqinisile ukuthi kuphunywa ngethuna lapha noma ukwena ukuthi uyayiphumela la usukunedlozi mawuphuma usaphila la sukunedlozi yabo nje lento engikhulumayo iyathusa ngoba bethe zenzekayo time ayikholakala yazi mina into engakuxoxela zona ngaphika ngabe ngathi amapha ezenzekayo yabo nje usinawana ufa kwakhe kulula yabo nje khona into yakuyenzeka nje mhlawumbe khumbula kade ushawa amaphoyisa kametro amaphoyisa kametro afake complaint kwaka railway yeah urailway wawuphatha ibham lezenjolo yabashonanga kwashona 3 yathi ngayibona mina ukwenzeka kwayo iphoyisa lishawa awuphikisana umuntu omthetho ngobani une pick up lento ayenzayo nayo usuke ehliselwe isiyalo ukuthi yenze kanje manje mawuphikisana nayo expect ini yazi ngayisho lato ngathi bazophela abafethu kanti ngempela wavele wafaka complaint kwa railway wafika wadedeleza enjolo umuntu ababembamba nababemshaya shona ashona 3 wolof 2 abazulu 1 umlungu kunabazali shoto abalindele izingane zafa kuyakwenzeka ngithi nami kuyakwenzeka ukuthi ngila bazokuthi abantu basekhaya useThekwini kanti sengisewesivile midam ngiboshiwe boshelwe ihunga kwaleyo hunga ngibanjwanga nawo ngiyaplantwa ngoba ngiyiphara kudingeka ama-arrest thathwa nje ngingenzanga lutho futhi kuba seyidakamizweni inkingi risk kanje buka nje ngikwenzela umzekelo ngento esimple umama uyadayisa etafuleni qhamuka iphara noma nje ngingaqhamuki futhi iphara ahlezi sithi amaphara qhamuka umuntu osile ohlala elokishini ntshontshe isikhwama sikamanga phansi akakaboni umama ngithi usetshontshelwe ilo muntu oright ohlala elokishini semtshontshelile akaboni umama ngithi qhamuke mina ngizocosha ithini umama ebone lapha isikhwama sisekho uba utshontshile kudlula iphara la isikhwama sekuyasho phela kudlula iphara la liphi nale angishawa lapha khombisa ngerisk ukuphila lemgaqweni yingakho nazo uNkulunkulu kangaka uthi uNkulunkulu phela mina ngikholelwa kuyena ngoba time mina ngesingami nje ngikholelwa kuyena ngoba ngiyazi ukuthi akekho umuntu ophila ngaphandle kwakhe kodwa khona abangakholwa ukuthi ukhona mina sengikhombisile manga zimangaliso sithi zike zenzeke ngingakholwa ukuthi ngempela lento yenzeka kanjani ubone ukuthi hayi uNkulunkulu
usedlala ivideo khona siyakhombisa na ukuthi hayi ikhona khona nje umunye umfana nje la watshontsha ifoni ongena emotweni kanti iphoyisa liyayibona yonke lonto bafana ba-FF bazovile bathi mina hey basho kungiqeda hayi iphoyisa lahlanya kabathini mzana ukujwayela kabi kade abafana bahlala emgaqweni nidlala ngabo kanje umuntu okutshontshekile wathi ukhuluma naye nje nibambane abafana bashaya udlawa nje uthufing kuthiwa hey kathi nidlala kanje ngalabantu madoda umuntu obuzwana naye lo wathi ukhuluma naye shuthi kuba aqhamuka ngalomuntu ofile wena into ekuyenzeka angithi yona engikwenzela ngawo umzekelo ukuthi kufike kutshontshe omunye umuntu abakaboni ufike wena uthi ucoshela ithini sekunelakho icala emakethe kushayelwa ngisho ifruit elibolile ulitsosha nosinawana i-risk nje ukuba ukwanda kwabantu ezidakamizweni ekubeni isimo sinjena uthini ngakho kuyakuthini kwema ubona umuntu engena ngena phela ngivele ngibona ukuthi kushuthi ngempela ukhona uNkulunkulu usathane bayalwisana ngicela ukubuza ukhona umuntu ongayithandi into enhle akekho mawungena wena edrugsini khona umuntu obhema ihunga onako wonke nje uphila kahle ulahlekelwa ikhona konke mawungena edakho lo ngenayo ke bona ukuthi kunjalo umuntu angakusuke sekuyini kusuke kusawuyena suke ethanda awubuka nje nawe kodwa ngokwakho manje okhonjwa kuthiwa unomuzi emhlanga unomuzi emlazi high rich unomuzi kePhelovu unomuzi Adams kodwa ubheme unga lo uyozwa kusho njalo makuthiwa uyayidayisa umuntu oyidayisayo akayifuni noma eyibona ukuyibhema uyawazi umphumela wakhe ngoba uyazi ukuthi ngeke benza lutho okukhombisa ukuthi umuntu uma engena ezidakamizweni lowo muntu usuke enza into naye engathandi engazi nokuthi wenzani kodwa futhi kusuke ngingaseyena yazi kuyenzeka ukubona lento ifana nokuthi makuthiwa ubalekela ukufa wazi ukujomba indawo ongeke uyijombe akuthiwa ijombe futhi usuke enza into naye angazi ukuthi yenzeke kanjani believe it or not kodwa uyayenza ungangena ezidakamizweni ubone intsha first of all mubheme ihungu yazaca fana nomuntu ogulayo ubheme ihungu hayi ngomqondo ngoba health phinde ugule nangomqondo ke inqondo yakhe exist kahle ayikho 100% hlezi cabanga yazi kuba yiphara ukuhlungu ngoba uthi ubhema ucabanga uyophantela ukubhema ayikho into oyicabangayo abo manje anginalutho ngisho isent ngifisa ngisho imali egwinya ngifisa ngisho 10 rand ngilambe ngisho esiswini kodwa ngitshela ukuthi azi mangathola imali manje bengathi angikaze ngilambe ekubhemeni umuntu ebhemayo check the numbers ngithi ngiqeda ngibe ayikho into ecabangayo hayi mina ngibatshele ngathi ngiyadlala abafethu ngithi mina ngisenandaba nemali ngoba kuyafana imali mangithola ngizoyenzana okuthiwa ngiyayithola nje manje so ngibakhombisa nje esinye isithombe ukuthi uyi frustrate lo ufuna ukuyoganga wenza amacala wenzelani ngothi wahlapha wenza amacala khokhela ingane mhlawumbe elambile esikoleni uyondla eyizwa lonto manje musabhema cabanga into eyodwa engasile futhi ekubulalayo demo uphantha kakhulu ubhema kakhulu demo ugule ne-arrost kushaya kakhulu ukufa kuseduze kuyashesha ungathini kubazali bethu abanezingane mfethu ukugwema le nkinga le ukuthi lento ihambasana nedimoni alendlela yokuthi mina into engingayisho nje kubazali ngathi abazama ukuthi ingane zabo beyizi ukuthi uthanda lisekho ebantwini nonembeza futhi awusekho first of all umuntu nje ingane yakhe ayizalayo noma umuntu amthanda akamkhombisa uthando bakhona abasemgaqweni abanikezwe lonke uthando khona abasemgaqweni abanganikezwanga uthando sithi ngoba ngisebenza ngosinawana ngizwa izinto ezahlukahlukene ngicina ngingazi manje ukuthi
nabazali sebegcina bazi ukuthi yini okumele benze mawuthanda ingane ukuze kweqa igciniwe le idakamizweni uma uthi uyiqinisela isandla igciniwe le idakamizweni sigcina singasazi manje singabazi futhi leyo nto leyo ithi iya nangokuthi ustrong kangakanani shuthi mina ngokwami ingane ngathi ungayifundisela nje wena ukuthi ibe nezinto zayo ifunde ukuyimela yeah first of all ngokwami mina nje mangathiwa ngiba nengane ayifundisa leyo nto nje kuqala isabi into yomuntu sabi ihlazo phinde futhi ithanda ukuba nento yayo eyisebenzele ayizwa loo nto yeah ingathembele into enza la ekhaya ingathandi into zabantu ingayithandi ngisho into yami ngubaba wayo kodwa iyazi ukuthi iyayisebenzisa kodwa kuyona yayo ifisa ukuba neyayo na futhi ikusebenzele lo ngoba lento umuntu uyabuka ngempela izwe lamazwi washo ukuthi lento isiba kabili qinisa isandla thambisa isandla yabo ugcina ungazi manje uthini kodwa nje kahle kahle nanemthandazo ngoba lento ihamba ngempela izolo mfethu ngikhuluma nawe uhlulekile uqeda i-episode ugcine uvele waba emotional kakhulu mangikhuluma indaba ukuthi ingane mayisingenile edakamizweni wathi usukungeke usayitshela lutho mayisiyithestile usukungeke usayitshela lutho leso sikhathi subisizwa lona suyise travel wona ngithi phela lento uyazi i-drug qala hayi lutho angaze ngezinto hayi ukulitest ngisho uyalazi ukuthi enjani ukuthi kwenzekani ngaloku kuqhubekani lutho angazi nje cela ukwazisa kuqala uyawazi i-drugs into edraga umzimba yakwazi lokho angithi yebo first of all into yenzani umzimba ewenza umzimba ungabe wona mhlawumbe nje udikise ngenza isibonelo igazi lakho yabo even emqondo nawo bekuma senses wakho nayo inkinga ke time i-drugs yakudraga ngithi yonke into oyishoyo kuyobe ngazuthi umuntu uyayizwa kodwa lento iyaringa emqondweni ukuthi iyadingeka heyizwa loo nto shuthi manje yabo leyo nto into efana nento ethule shuthi nje kahle kahle yabo i-drug isono ukuba khona kwalo yathi i-drugs kuthiwa liyathandazelwa ngeke ngiphike kuthandazelwa emkhathini drugs futhi abazali kumele bethandaze ukuze banqobe lento umthandazo ngakho cela ukubuza nje first of all fika kanjani i-drugs angazi yini inhloso yalo ukubulala isizwe lesi nje sizokumele safe ukuze osibani babenefit ngaleliso you don't into right ngokwabo ibambe ngakho ngokwethu thina bakulesizwe lithina kanye kubi cha sesizamile ukuthi sisebenze futhi kuze kufikela isifika khona bese bekunzima nina bendlondlo nophapha ekhanda kamenza indaba olalo umuntu omemeza ngathi uyakhalala ukuthi igula yajama lichithekile nabo kaMbhudu Bomvu igama lami nguprofessor ngoamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakwaBheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezele wakho ibhele kuzokubeka emathubeni ukuthi makhona isiqephu engisiposayo uzothi mangena phakathi bese uyitholela isiqephu sangalolo suku siyacela abantu bejoin membership ukuze sizokwazi ukuthi senze nezinye izinto esingakwazi ukuthi sizenze ngakho ke sengicenga